Ungqongqoshe uHlabisa uthi ingu-1.2 billion amarandi imali ezokwabelwa omasipala esifundazweni ezahlukene abakhahlanyezwe izikhukhula ezihlasele ngomasingana kulonyaka. Lokhu kungenelela kulandela umonakalo oshiwe izikhukhula ohlonzwe ngokusemthethweni njengenhlekelele ebhekene nezwe esifundazweni Limpopo, KwaZulu-Natal, Impumalanga nase-Eastern Cape. All the provinces that were affected in June have submitted their assessments of the damage, which is above 6.3 billion in total. Our technical teams are now on the ground doing verification of the damaged infrastructure to also ensure that there is no price inflation. Kulandela inhlekelele eshiwe izikhukhula e-Eastern Cape, isifundazwe kulindeleke sithole isibonelelo esingaphezulu kwengxenye yesigidi samarandi nokuyisabelo mali esikhulu kunezinye izifundazwe. The total amount, therefore, that will go to Eastern Cape, transferred on the 28th of August, is over R500 million, is 504 million rand. Uhlabisa uthi izibonelelo zenhlekelele zangenyanga eyedlule zizomenyezelwa mhla ziyisihlanu kwezokwethwasa, okufaka phakathi izikhukhula ezenzeke e-Eastern Cape ngenyanga eyedlule nezigcekele phansi izakhiwo nengqalasizinda. Kulezi zikhukhula kushone abantu abangaphezulu kwekhulu.